uNkulunkulu usibhekile kodwa sina sebuya sesibamba into zomhlaba sigcine sesamukela kona ukulahla kanti masibuya sibamba ushembe siyozuza ukuphila okuphakade ngixolisa la ngone khona Nkosi usene kuzwe amen Verse leswi zonke ezithazana sami ziyathokoza zithokoza nami Section mama Nazareth. Uphiwa inkosi Gazu eNkandla emahlathi amnyama. Shumayela ungema evukeni Temple enkabeni yedorobha seNkandla. Manazareth siyabonga kakhulu ukuthi ushembe azivumele sibe ngamaNazareth ebantwaneni bethu. Amen. Kuningi okukushiwo okungekuhle sesikwenzayo singabantwana bamaNazaretha bakule mihla kodwa ngicabanga ukuthi akusikho okubi kodwa sikho ushembe ngeimfundiso zakhe baningi abantwana bamaNazaretha bamanje lesikhathi samanje abavusa amakhaya ayefile ezandleni zobaba bethu ushembe ngeimfundiso zakhe baningi abantwana abangangathi abondlayo emakhaya nento eyehlula abanye babazali bethu sengisho ukuthi ke noma kukuningi kukubi sinamabala ushembe asikhumbule ngoba akusikhona kodwa kubi ngathi thina sizukulwane samaNazaretha sanamhlanje. Amen. Noma siphambeka kukhona sihamba khona sishayise khona noma sesiye eNkonzweni sithi masiye eNkonzweni sesiyela ukukhanda icontent noma sesiye eNkonzweni siyela ukuthi ngoba uMnazaretha sebuseyintweni sebuyathandeka na social media la sikuwona noma ikuphi sebuyathandeka sekukuhle nomuntu ongesile Nazaretha ngenhliziyo useyaba inhliziyo useyaba iNazaretha ngecontent kubone iNazaretha lishuthile igqoka uMnazaretha yona lengubo sithi masisenkingeni siyisebenzisa ushuthe ngayo lengubo uzumodele
Wona lo mNazaretha sithi masenkingeni sithembele ukuthi sofaka wona mase simeza uShembe. Kuze kuvela impela kuma komzimba wakho kuvela ugqoka umNazaretha. Ngenxa ukuthi ufuna ukukhanda icontent. Sekuyithini esijabulisa zonke izinto zobuNazaretha kahle kahle. Zonke yesethazami zami ziyathokoza zithokoza ngami kepha mina ngedwa ngejapele Tani Amasama nomnikazi seshilo ukuthi zikhona izithombe zenu shuthani zona nifake zona ngenxa ukuthi sekubuya ngathi kusefashionini ukuthi uhamba noNyazi fawuphoqa ufake ifoto loNyazi noma seshilo athi lezi zene nishuthayo kwencane ukufake zona ningiyeke mina kodwa ke ngeke sike sicela ukuthi uShembe asithande sibheke sithande noma sinjalo noma inhloso zethu kwesinye isikhathi esizele la kungezona lezi kumele sizele kodwa ngeke siyeke ukuthi sicela uNkulunkulu asithande njengoba esithandile noma ngabe wayethanda abazali bethu abenza ba amaNazaretha kwase kuze kuchaphazeleka nathi sayithola leyo nhlanhla ngiyacela ukubonga amaNazaretha uShembe empilweni yami eseyivezile ngendlela eziningi ukuthi yena mkhulu njengoba ngikhuluma ukuthi kukhona okuhle siyikho sikwazile kulesi sizukulwane siyisona ukuthi uShembe asisize silungisa amacala ayenzeka eminyakeni eshumi engamashumi ayisithupha eyadlula ayenzeka kogogo bethu ngenxa ukuthi babengenayo uShembe kwahamba kwafika uShembe ngathi emakithi sikwazile ukwalungisa lawo macala siyambonga uShembe ngokusivulela lokho abazali bethu kunamhlanje bamdumisa uShembe ngathi mhlawumbe akube yona nhloso leyo ukuthi abazali bethu bamdumisa uShembe ngathi enhlosweni zonke ebengaba khona mhlawumbe nokuthi mhlawumbe mawuyile eJudiya uzoshuta icontent uyifake noma mawuyile emhlanganweni noma mhlawumbe ungakwenza ke lokho kodwa mhlawumbe siyawuxela umNazaretha ngoba umNazaretha baye bathi abadala ingubo yensimbi ingubo yokuthi mawusenkingeni thina siye sithi masikhinyeka bese sithumelela amadimoni sivuke sibhoka umNazaretha mase ayabaleka amen manje wona lo mNazaretha futhi sekuthi ukukhanda icontent mhlawumbe ake sifocuse kakhulu ekutheni abazali bethu badumise uShembe ngathi kunamhlanje ugogo ozala umama uyamdumisa uShembe ngathi amen ngoba sikwaze ukumlungisela inkinga kwayena isimbambe eminyaka sinikwa ubuhlakani simnikwa uShembe uNyazi Lwezulu amen kunamhlanje mayithandaza basebemqambile eNkonzweni bemqambile bethu ana amagama bethi ngeke kwazi ukukholwa fa uqanje igama lesingisi imihla yabo yemission kodwa uthe egugeni kwakhe kwafika uShembe ngathi
kunamhlanje uyalibiza igama likaShembe. Kunamhlanje imizi siphuma kuyona iyavuka ngathi ngalo Shembe. Amen. Sithe sifikile nomfowethu kuJuly, sizemhlanje kaJuly. Hayi lezi thuthu uShembe asinike zona sayibeka endlini, sayibeka egarage. Mangivuka ekseni ngivuka hayibo. Imoto imanzi. Sengitshela ukuthi mhlambe ke ngoba ngangiqala ukufika ekhaya ikhandiwe le yandle sengitshela ukuthi hayi mhlambe iyanetha nginganaki ngiqhubeke nosuku. Useyeza kumina ugogo ongizalayo sethi kufike umuntu kuyena entathabusa wathi vuka ucela imoto zeingane ngamanzi. Okusho ukuthi ikhaya seliyaphila selibhekiwe ngenxa yalo Shembe ngoNazaretha. Ikhaya likade lingenadlozi singayishisa impepho. Esingayishisa impepho ngoba singazi soshisa sibize isibongo sakabani. Ngoba ekhaya kobaba izinto beyibheda. Ngoba ekhaya komama singenalo ekhaya komama sijethi sinalo ekhaya komama asinalo. Kanti kwayena wayetshela ushadile nje esibongo nesithile kanti akashadile uzobuyela esibongo nesithile nakhona lo sibongo nesithile abuya kusona thathi kuyabheda kubele kwesinye isibongo. Sizungeza sizama ukulungisa amacala obabamkhulu. Kodwa konke lokho besingasikwazi ukwenza ngaphandle ukuthi uhlakane nendlela sinikwa uShembe ongcwele. Amen. Ilokho ngoNazaretha engifisa mhlambe akukhona okukhumbuleka kule nkulumo ukuthi ake sifocus ekutheni abazali bethu ke bedumise uShembe ngathi. The content sokuye sibone kodwa Abazali bethu ke bedumise uShembe ngathi. Inkosi ibusisene kuzwe.